Madlisa uZuma umsholozi baphethe uSpura no Classic Deep bethi emigalo emsakazweni wakho phambili TUT your farm your ultimate dial 18 before the hour u10 o'clock elishumi neshaga lombili bese kuba kanjani ehora leshumi right mase kunjena ila bekuthembise khona nizokunikeza ingoma ezitrendayo lalela ingoma ezintsha ezitrendayo ngiyazi ukuthi this is the Club 96.2 ayona ye hip hop kodwa ke le ngoba lena iyatrenda njengamanje igama lakho ngoBig Zulu 150 bars ki hip hop ngiyabuya ngikutshela ukuthi iziphi ezintsha ezitrendayo lalela shuneko manje ngeke ngibingelele senzo ngithola ngaphakathi ngiphinqa indoda ingalindele ibhekane nenkabi ngeke iphume ingalimele yithi zosevi hip hop isave njani nayife inkabi ngaphakathi ayibingelela isaqoqotha umfana uyodlala nowabo usunwe enkaba usatotoza ngikhulisa izwaboshiwe kuleli zinja sakhonkoti nina ngijwayela ipiano la ku hip hop asikokoti zenkaba ufuna ibeef ufika itafula lideke uhlale wazi manje ngiyahlule uphuma ingozi siqemile uthi sibonela kuphethe game usudakile family tree hlahla sensangu yina ngathi usubhemile okay angiqale ngawe ngoba ngathi usuyaspeeda usesemncane Mufasa kimi uhlukile noSimba akhale makhala la kimi akekho zokuthinta famous nguNkulunkulu nengidumisa uxolo manje ubaba ngisoze ngathuka ifamily kuleli shathi ngothasane ngisadlala namabhubesi ngiqinisa abafans abenomqondo amathekena malosikhathi skinny jean komrapper sekunokuvela Zulu man with the power ngisakhuluma Nasty C iflog imithwathalo mrapper kuphupha iBP akekho ngangithinta ngangitshela